Previously on How Did We Get Here? Ngifunela ka-15 azange azabamba ifoni. Asiyo emhlanganweni noKruger. Ngiyacabanga maningi amantombazane amahle la ngaphandle ukudlula mina. Ya wona ngabe mahle kodwa akekho ofana nabo kubo bonke. Nasikhohlakala sendoda. Ucabanga ukuthi ubani ozodlala ngomngane wami? Yazi awunadanki, awunadanki shem. Lo mfazi lo ukwenzela iqiniso. Uyilo nkosikazi lo wonke amadoda athandazela ukuba naye la ngaphandle. Lo foni lo msebe ngehathi pink. Wahlezi uqedula amanga kangaka Ntomela. Mina mazi. Umqaqambela amanga. Ngiyahamba ngiyakushiya. Hamba nomntana. Yabona mngiboza la eParadise, ngiyabheja. Imali yonke gone. You guys make sure ukuthi I get this mayoral position next year. I will make sure that I give each and every one of you a tender worth millions, I must say. Umiliyoni. And then who's this guy now? Ah, kufune wena uthi yami lo. Le awuthi ngare zolungisa system la. Ngizomsebenzi. Sebenze. Aba nentombi enhle kangaka. No, mfethu detective lo. Detective. Lokho ngasho ngani ukuthi wena phela u-detective. Awukaze wazongibuza ngomsebenzi wami kubukile bengizokutshela. Next time sicela ukuthi ucontrol ibhizinisi yakho because asifuni umphakathi wena uzocomplaina ngale ndawo. Or else. Or else what one? Or else kuzomele uvale for good. Ngiyamdadisha lo. Mina ngicabanga ukuthi isikhathi masihamba ngizokhetha mina noJunior sicela impilo ethu. Ngicabanga ukuthi mina sicabangela mbili kabi. Ngicela ukuthi uhambe. Ngithemba ukuthi ngizofuna ngizokuthola umsebenzi ngaphandle. Singangopha. Angithi usesi wakho ujola nomeya. So yiyo indlela oyithole ngayo-ke le tender. Lalela, ngifuna 40% ole tender uqeda kuyithola njengamanje. Thandeka ingane kaDiego. Yini? Unyaka wakho ungijwayela kabi. Uzumtshetshe ukuthi ungijwayela kabi. Uthandeka lo. Ngineminyaka ewu-8 engayikhokheli le ngane. Ngicela usizoyidliwa ba? Me nalo ngiyathanda wena nalo mina lo ngiyathanda sifikile isikhathi sokuthi mina nawe sithandane. Kunzima manje kumanzi phansi thela into ukukhala nabaphansi lento khipha into ukuhayiza abafazi bazogcwala ngami ngibe ngibabeka isitasi yimi king manje lena iphume emlazi zobashiya nekhelike mase ngivale lezi ntwana engazazi ngishangabazi imi uNkulunkulu nina ngizongithanda manje. Solela mhlawumbe iphuze noma? Oh, Kunebhizinisi la. Ibhizinisi. All right. Mamela mfethu. Nale ndawo. La ndawo le? No, hayi. Angiyithengisi bafethu le ndawo le. Athi ibhoza yami awuyiswa kahle. Akekho ukubuzile ukuthi uyayidayisa noma kanjani. Sesifuna. Funa le ndawo. Bambe lapho wamanyathu. Uma nawe. Akwazi ukuyisho lento ofuna ukuyisho. Ngisebenza la ekhaya. Induna yami iyayichaza ukuthi le ndawo uyayifuna, akayiceli yena, alibuzi nayithengisi, uyayifuna. Mhlawumbe uyangikhohlwa ukuthi I'm capable of the money. Bafethu nisuka la nisuka khona ngizongimoshela isikhathi la. Mamelani la. Njengoba sengishiye kule ndawo ayithengiswa. So ngicabanga sesiqedile ube nikuzale la. Seningaphuma nihamba-ke bafethu. Wena ngokusho kwakho isiqedile, thina sikaqedile. Mamelani la mina bazongijwayela kabi. Suka nisuka khona ngize la ebandla. So le nto lena engizoyenza yenzeka. Ngiyafunga ngiyagomela. Ngizofunda neqoqo. Yilo umuntu akazi ukuthi kuthiwa lo. Waziwa ngesikhulu. Ngizohlabela vele ngikhosi ngempela, isimo ngisibamba noma sibhedela. Mina ngiyashisa ngempela, ingakho mengirapha nina ningidedela. Ngena le nkabi ngiyakela, ngidinga amadoda lana ngiyazendlela. Shanda amadoda ngikhosi ngiyakela, sengena le ghosti mamela. Vele ngiyashisa ngempela, induku ngiyayithela abafana ngiyantshela. Vele ubogawula ubheke ila ngihlezi sekhala njengenkwethu. Yebo, kwenzakalani la? Bombela phezulu kanje. Hey mina uyazi kwenza kanjani la. Yes, sir. Yo, istaff sami sona kwenzakalani la emuva? Ngiyakucheck la muntu. Ngimcheckele. Fast, fast, fast. Mfethu bayamcheckela, mfethu bayamcheckela. Yo, yo, yo. Yes, sir. Look at the right first. Asasashona. Ashoda. Cause uthini ukuthi ashoda manje? Lewazi kwenzakalile, uyocheck. Noma kwenzeni la? Yeah. Yo, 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 yo. Yes. Number one. Kwenzakalani? Eish. Akanezi njengene ka-paradise ngibhekisa phezulu. Njengobona nje nje. Qhobe sonke istaff sami labantu. Ya umane wangishiya ntwana madamara. Wena manje ngisibona ngiyi-one. Ezinye seyibholile. Salubuya ntwana nje sizame ukukwaziseke kanje. Eish. Mzalo uyazi mina ukubuya bengafuni ukubuya kodwa mina manje uyagena sekunengqosele bangishadile mfethu. Kumele ngiba-protect kaloku. Ungazi ukuthambisa kanje. Eish. Umshado. Eish. Mfethu. Ya ntwana yami ngiyabona ukuthi sikhule nawe siphile nawe. Mara ukuthi ngiqinisele into kanjena kuzokukhosta boy. Mfethu noma ngabe yini wena uma kukhona nje ukuthi ungisize usitholele abantu mfethu. Ya yazi ngicabanga. Ya ngoba ngazathi la nayo indawo ngathi iyakuhlula mfana. Ngathi iyakuhlisha yabo. Ngikaya yona mina iparadise. Ngizibone ukuthi ngenzani. Ah, mfethu angikwazi ukuphaya paradise. Mara-ke ngiyacabanga mfethu khona bakunika bona kulamandla. Ya. Kunamani iparadise. Ya. Angaye. Ngakunika izwe mfethu. Ngakunika 20% ngithathe 20. No. Ya sizosebenza manje angitshele le mhlaba abantu abenze le nto lena bafuna ukuthi ngibalethe ngibalethe baphila or bafile. No, mfethu labantu laba bayenze yonke lento le. Ngicela kungenzeka bona baphile mfethu futhi uzibambela ngesandla sakhe. No, hayi. Ufuna ukuyibambela wena? Ezami izandla mfethu. Hayi no. Ngizokulethela bona-ke boy sifuna ukuthi mara kumele siyilungise le nto le yesilandi ASAP. No, hayi. No problem. Hayi. Ayibe njalo. Right. Alright. Ya uzoyifonela. Let me throw hard bars and hard rhymes on them. Try hard to express my feelings and Le ntwana ngiyayazi le. Uyayazi? Ya ngiyayazi. Uyazi nawe uyazi. Ngiyayazi hamba nabo Zix le ntwana. Nabo Zix? Ezinto silandela abantu. Deko, Deko. Deko! Siboshiwe baba. Ngicela la kamsobanga umsinda wena nganisiza ngani namhlanje? Yazi ngiyalingwa ngisehlane namhlanje. Hey mina labantu angibazi bafunani la endlini. Izolo kuyiko namhlanje yibo. Ngifunani la? Andoda size ngokuzombuza umbuzo mfethu. Asizange kuzodlala la sizosebenza baba. Isikhathi asikho. Bekune-shooting phakathi kwephoyisa ne-drug dealer, bebayenza exchange izolo ebusuku eMayaville. Ngena lapho, ngena mina lapho. Bowukuphi izolo ebusuku around 10 to 11? Wena nobani? Nomfazi wami, mntanami. Ayi-ke, kuzomele sibuze umfazi wakho-ke ngalokho. Go ahead. Next time I decide to buyela kimi, ngingaphethanga something eshoyo ukuthi ngize la ngento ephathekayo. Ngizomsula. Uyasi-threatenisha? Angi-threatenisha, promise Lord. Thina ngashesha opposite nawe la. Khona la ngifuna ukubhekisa khona. No, hey, hamba, hamba. Ayikho into ephathekayo. Lento ofuna ukuyikhuluma mhlawumbe. Namaphepha. Wasenifuna simphashe, uzosebenza ngathi la. No, mina umuntu uqinisile. Asabe. Into engabe usisiza kuyo, detective, silahlekelwe la. Uyabona la kunjani? Wani ngakhoni ukukubona lokho? Okusho khona phela ukuthi nina khona umkhonyovu eniwenzayo. Amkhonyovu. Hey! Mamela wena. Sizosebenza. Una 8 years ugijimisana nabo 24 kona. Kodwa-ke namhlanje mfana ngizalelwe nje endlini, isikhathi sakho siphelile. Ngendlela ezalelwe yimina la endlini. Ingeke yathatha sonke isikhathi paradise. Angisana mabheki uzowathengisa nje manje. Wena nje ngabe ukhuluma iqiniso, ungalokhu usibalekile. Khuluma baba, isikhathi asikho. Khuluma iqiniso. Baba, Ungalokhu nje isikhathi usibalekile. asikho baba. Ake siqedile ukukhuluma ke. Isikhathi asikho ndoda. Baba. And my heart was broken. The name Bubes ain't meant to be forgotten. Umshado wami uyaphela. Kunezimfihlo. Sanibona. Ubuyaphi? Bonke busonke lesikhathi. Bonayo futhi usuku bonke. No, mina ngise paradise. So njalo masinenkinga la endlini uzogijimela eParadise. No, bekunesinye esiphuthumayo lapho wena. Yehlisa umoya, ndodakazi. Siza ukuthi indodana ithini. Yehlisa umoya. Ngikhathele mina gogo amangakhe. Ngikhathele amangakhe. Unamanga lo muntu. Khuluma ndodana, silalele ukuthi umakoti uthini, nami uyangichazela. Ngicela ukuza u-side lakho. Ngabe umakoti uchazela siphi story mhlambe, gogo? Angithi bongalalanga ekhaya. Sicela ukwazi ukuthi bekwenzekani, usichazele ukuthi kwenzekeni lapho la kanti uye khona. Sekuvela nemfihlo gogo ukuthi unengane ena-8 years. Imfihlo engaka. Umntwana omdala kangaka sonke lesikhathi ofuna ngiyisidingo sokuthi umtshele. Kodwa ngiyasho nje ukuthi kwakunentombazane engangizwana nayo gogo kucala. So le ntombazane kwenzakala ukuthi mina nayo masithandana kanjalo, sagcina sesinomntwana gogo. Kodwa-ke bengingazi mina ukuthi ukuhlukana kwami nale ntombazane bisinomntwana, ngoba imbangela kahle kahle ukuthi sihlukane kwakuwukuthi ngumthola egumbini lami lokulala alele nobhuti wami, so sahlukana kanjalo. Njengoba sefika-ke izolo sekazobika umntwana la endlini, athole unkosikazi useyakwata-ke. Sengibuye ngiyamchazela ukuthi intombazane angathandani nayo before ngize ngimithanda yena untombazane, nasekhaya bebamazi untombazane, kodwa ngenxa yalesimo-ke senzeka sagcina ukuthi sesihlukene mina naye. Kodwa-ke ngoba unkosikazi ngathi akangithimbi, ngizoyenza ama-DNA so that ngizokwazi ukumprovela, azokwazi ukungithemba. Uyalizwa i-side lakhe, Mangi? Ngiyamuzwa gogo. Mina nje ngifuna nje iqiniso kuphela. Ilona leli qiniso elichazayo. Ngiyaxolisa, kodwa ama-DNA wona sizowayenza kusasa ekuseni ngokusini. Manje ndodana, wena ma uhamba alisekho neqiniso nje, ungafoni ukuthi makoti, ngiyaphuza ukubuya ekhaya, awusakwazi nokusho njalo. Ngiyaxolisa gogo, iphutha libe kimi-ke lapho, bekumele ngabe ngifonile. Oh, uthini-ke ngaloko makoti, Mangi? Hayi, Ngiyaxolisa lapho, ngicela ungixolele. Ngiyazi semaningi amaphutha ekwenzile empilweni. Akunankinga. Sacela ukuthi ube neqiniso. Uma ungalali endlini ukhulume nami, unganyamalali, ungatholakali efonini, ngingasazi mina ukuthi kwenzakalani ngawe. Khuluma nami. Ngizoyenza kanjalo, sithemba sami. Akunankinga, ngiyaxolela. Ngiyabonga. Ngiyabonga Mangi, ngiyabonga ndodana. Siyabonga gogo nathi ukusilungisela umshado wethu. Abantwana bakhona noma? Isihambo sethu siba la. Okay. Gogo, siyabonga usiluleko. Hayi, siyabonga ndodana. Makoti, libamba lishisa. Yebo. Sanibonani. Njani? Ngiyaphila. Sengizolanda ingane yami. Ngizolanda uThandeka. Ngicela ingane yami noDiego. Usho umntana kabhuti. Ngicela ingane yami noDiego. Hayibo, hayibo, hey. Ngizakalanda. Unanga kamona. Cabanga ugcina kwami ukubona akutshela ukuthi angifuni ukuphinda ngikubone la. Bekwayini? Diego. Hey, ngizongitshela ngothando. Wangiyeka Diego. Wahamba uzothatha lo sisi lo. Unani lo sisi? Wangishiya Diego, manje uhlala nalo sisi, uphila impilo yami na. Wangishiya lo sisi lo. Wangishiya yena, wangithembisa ukuthi Ngiyavuma ngakwenza konke lokho, ngakuthembisa. Kodwa wena wenzani? Angithi wathi sayikwelana mfowethu wena. Diego yami, ngane zami zemiyalo nomfowethu. Yazini, iba example e-right emntwaneni wami. Umbona umntwana ongakanani? Mama right. Mama right. Umshiyephi umntanakho? Mama right. Umshiyephi? Umlanda nini ingane? Ulanda nini ingane? Ingane Uyayazi ingane? Uyayazi ingane? Uyayazi ingane? Umuphelela kabi. Ngiyakwazi ukunakekela ingane yami, angithi awusifuni. It's fine. Awusifuni. Angithi impilo oyikhethile le, ukhetha uzohlala nalo sisi le nengane yakho, you have a perfect family. Umkami. No, it's fine. Lo mngani. Stay with your perfect family. Umla. Ngizoze ngizohlawula ingane. For umfowethu. Emi, Mithi ngizoze ngizohlawula ingane for umfowethu. Ingane yamfowethu le. bese Wena ini? njengoba sizothembisa Eh, ngishadile mina. Anginkosikazi wami la. Ngiyakwazi ukunakekela ingane yami. Ingane yamfowethu la ngizoze ngizoyihlawula. Ingane yami. Sithando sami. Alright. Right. Excuse me. Hayi, right. Ngisize Nkosi, ngingasuki endaweni yami yokulinda, nalapho imimoya ikunguza ngamandla. Nkulunkulu namandla, Jehova Mesiwa kulunga Baba. Ngiza phambi kobuso bakho ngiyisoni Baba, ngicela amandla Nkulunkulu wami. Ngiyacela Baba ungiphe amandla uqinise umshado wami. Ungiphe amandla ukuthi umndeni wami uvikeleke. Usiphe amandla kuko konke esikwenzayo kube impumelelo. Siyacela Jehova nomandla Baba. Usivikele emoyeni emibi kaSathane, umoya ezulayo. Ube nathi ngaso sonke isikhathi Nkulunkulu namandla. Usenze sibambane, sibe imbumba, sisekelane kuko konke esikwenzayo Baba. Ngiyacela Nkulunkulu namandla. Ube nathi ngaso sonke isikhathi. Usivikele. Amen. I know I should have treated you better. Bengicela ukuya sound ngcono. I know you can make it Man, ngoba stressed. Uzoba yini? Kodwa-ke, kumele ngabe siphumile sayo date namhlanje. Eish. Yazi le ndoda leyo kulensuku. Ngenzela umhlobo ngala ayitholakala kahle kahle. Ngithini lokho ngishide. Nokwenza nje izinto ngicabanga straight. Ngamamele silukumbekezelele uthando lwami luyagibela Yazi udaba kulensuku yabona. Iyaseka. Ngijike kahle kahle. Ungazi kahle kahle ukuthi what kind of. Yabona. Nokwenza izinto yabona ngicabanga straight. Ngafeli yena. Yeah. Something really happened upstairs there. Ya, nasekasi babiza ngoDido kulensuku. Yathi lenza sikasi. Thola zonke ihlobo legumbi laseRegobheni, Mayaville, Pimville, everywhere. Ethi sangazi ukuthi siyena. Ubani lezi nkulu? Manje uyangitshela ngoba nawe uhlezi uthi uyangithanda. Eish, and I mean this I do love you, my name is Kim. Like manje vele ngangifila bad the way abaphatha ngakhona. But I do know pretty well that I'm the guy for you now. Ngiphatha grand. Junior. Junior. Mina ngayichuza le life, mangihlukanisa nge-lyric, ngisaba ukudlula le knife. Ngiyabhala ama-line, ngifuna ukuduma like Brenda Fassie. Mangipheya ama-price, sazobopha ngidlala ama-dice. Ngiyaqala kancane, ame banthula ngikhuphula ikasi, and I'm that guy. Amadoga ngisuswa. Eqhoko lenyoni ngathi ayikene ekhuluma nabobande. Kasigcwalisele-ke msibobane. Hey, msesosongizwisa la bantu bathini lapho. Emanex yazanga kinina manex ibhoza yini? Hayibo, ibhoza ingadila nabantu abanjengani? Ibhoza idila namabhoza kamampela. Ibhoza yini? Boss ingadila nabantu abanjengani nje, engathi babuyaphi? Sekunina nibaleke ngani? Oh, Chance, oh, Chance, oh. Azange ngimpi la. Angicela bafethu ungene la endlini. Fika la endlini, tshela ugalazi ukuthi uDiego la gate ufuna yena. Awubhosi-ke ngizomtshela-ke ukuthi-ke hayi bo, sofikile-ke ukuthi kakhuphuke ayele phezulu eparadise, kwamanje ayakekho. Ikasi ngakhula la ikasi, shuthi kumele ngifele. Ya, bengiserawundini namagenge. Hey, sekukhudula kuphela. Hayi, uzongenza lo yeke izolo 35 ibhemi clef isike phiko. Black card kushenguthi. Sitrobotla siphumula sifike. Ngiphethe izinja bomsese. Hayi wena Kruger. Wena ngathi isipani sakho awusenzi wena. Ibaba ugcizelela uDiego lapha ndoda, umtshele ukuthi phela maye ndoda ayenza into e-right ngendaba yase-paradise. Kanti wenza njani wena? Or mhlawumbe ufuna ukuze sikukhuthaze-ke nawe ukuthi wazi ukwenza umsebenzi wakho. Hayi baba, ungazodlala, akusetshenzwe. Lo yeke izolo 35 ibhemi clef isike phiko. Black card kushenguthi. Sitrobotla siphumula sifike. Ngiphethe izinja bomsese aboskizu the hell am I? Who am I? I'm the product of the ghetto. Yabo, ikhathazekile, kwenzakalani la? Right. Ima kancane, ima kancane. Hello? Ah, Mr. Mayor. No, hayi. Ah, ngizobe ngisesontweni kusasa, kodwa ke ngizokubona after church. All right. All right. Yeah. Ikamba nje Ukraine. Ubani leyo sibani? Siqale ngokungibuza ukuthi ngifanele ubani manje. Right, asiyeke la. Njengoba ngila sibani ngizoku-collecta kwama-shares ami lapha eParadise. All right, boys. Hambani nodlala lapha ne. All right. Ngilalele ukhuluma nami ama-shares ayenzeni. Ya, funa ama-shares ami yabo noma amashisi. Umuntu interested. Let me guess. Kunendoda ifike lapha kuyizokutshela ukuthi uyithengisela ama-shares, yakuconvince, yakuconvince. Ngicabanga igama layo ukuze kusikabhoni. And mina mangibheka amaphepha ami lapha black and white. Hayi, black and white iyasho ukuthi i-paradise yonke yami ibiza mina 100%. Shit. Mina ngiyithengisa. But actually I'm part of Paradise, sonke ama-shares ami sibani. You are part of paradise ngani ngomlomo, but i-black and white paradise ibiza mina. So akuna paradise engiyithengisayo. Selfish motherfucker. Guy. Guys, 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 kwenzakala la? Shit, motherfucker. Hey wena, hey mngami. Ngizona ngijikele. Sibani kamuva. Ikami umngami. Mara ayikapheli. Guy, ama-shares ami. Ama-shares ami sibani. Ela, masheza. Yenze ntoni na? Be phenomenal. There's a beat. Yenze ntoni na? Yenze ntoni na? Ay ay ay, ay. Yenze ntoni na? Yenze ntoni na? Yenze ntoni na? Yenze ntoni mana? Ngaboni kalitilo. Ngaboni kalitilo. Senze ntoni na? Down ekasa until nigga smoking la kwahlushwe kasa sihlushwa sithintwa malishona sasifuphe ekasa sithunywa sibuzwa songandlebe ekasi the group kunze nkunzi nichester brahma sivela kuba incane indaba khale kasi community CST kaze now they might come and come and come for us. Can't even apologize, my nigga, this not the life was meant to live. Sekumele siphile ngoqasha, this the end of the series. I'm packing my things and left my niggas apart, praying to God and got my neighbors spot. Enemies flipped and start to call me a dog. Busa busa busa, senze ntoni na? Senze ntoni na? Lesi sizwe sakho, sizwe sakho, yebo yebo. Lesi sizwe sakho, sizwe sakho, lesi sizwe sakho, sizwe yebo yebo yebo. Lesi sizwe sakho, sizwe sakho, sizwe sakho. I was raised by a single parent. The time I leave your party after show you madam shiyakhala. I became so heartless. Ngakhula ngishizile blind ukuze ekhaya silale sidlile. Ngajinga isikela ngaqala ngaphandle ukuze ngithole imali ngisize i-already debt nasika blind. Ngifakele umagogo isifo somdlavuza lapho ngizothola khona strue naso ngizomhlafuna. Life, the life I used to choose, but I had to choose because my father chose it for me. It was hard, ngikhule nganamama ngapitha amalihli zamane kapondo phili heavy life. Mafasiti 5, hey baba ngamlanda ugas. Ngithe mangifike la ngashoda ngamshofa ugas. Ngaphosa semapokotsheni ngayibasa kangadala izolo nokameli bombo sashakazi.